Lezi zinkunzi zaseSoweto zizobhekana namaZulu emidlalweni olandelayo we-PSL njengoba zibheka ukwakha umfutho. I-Kaizer Chiefs uqale kahle umkhankaso wayo ka-2024-2025 Premier Soccer League ngokunqoba ngo-2-1 iMorumo Gallants. Amehla athe nje kumqeqeshi omusha uNasruddin Nabi ojutshwe ukuthi avuselele iqembu ebelibukeka lilele. Lo mqeqeshi waseTunis ulethe iqembu lakhe lezobuchwepheshe eNaturen usenyusa amathemba kubalandeli beqembu. Ukunqoba iGallants kushiya amakhosi ejabule futhi ephupha ngomkhankaso okhethekile kule sizini. Lokhu kwenza ukuhlangana noSuthu kubaluleke kakhulu njengoba kuzosikhanyisela kabanzi ngokuthi uphekani uNabi. Izokwethula amaphuzu amqoka azokhuluma ngawo ngaphambili komdlalo ozokuba seMoses Mabhida Stadium ngoLwesithathu. Kuhle ukuqala kahle kodwa ingabe abadlali bakaNabi bangawugcina yini umfutho wokunqoba? Ukungqubuzana noSuthu kude nasekhaya kuzonikeza impendulo yalombuzo ongenhla. Isomiso seKaizer Chiefs esesidonsa iminyaka eyishumi siphawulwa ukungahlangani okukhulu, into uNabi azoyishintsha. Akungabazeki ukuthi noma yiliphi iqembu elinethemba elincane lokuketa ulompetha abavikela iMamelodi Sundowns kuzomele lidlale imidlalo yebhola liwina njalo yonke isizini. Sekukaningi KwaZulu-Natal iziveze iy'ngozi kumakhosi uma la maqembu ehlangana. USuthu lukhipha iKaizer Chiefs ku-M10 8 ngo-2022. Izinkunzi zaseSoweto zahlula iKZN kanye kuphela emidlalweni eyisithupha edlule kuyo yonke imiqhudelwano. Abafana bakaMartin bawuqale kabi umkhankaso wamanje ngokuhlulwa ngo-2-1 iPolokwane City. USuthu olulimele kubukeka lizofika lidiniwe kumaGlamour Boys njengoba lilangazelela ukuthi isizini yalo ihambe ngendlela. Umdlalo wase-Uruguay uziveze kahle kumakhosi ngendlela esezingeni eliphezulu. USirino okungenzeka ukuthi abanye bebecabanga ukuthi usemdala kakhulu ukuthi angajoyina iqembu eliphezulu njenge-Chiefs, ufakazela ukuthi iminyaka iyinombolo futhi lezi zinkunzi zaseSoweto bezishoda ngomdlalo osezingeni lakhe. Lo mdlalo wakwagijima kuMamelodi Sundowns kuzomele akhiqize lelo zinga njalo uma ezogqugquzela iChiefs ukuthi ibe nesizini engeke iyikhohlwe. Akungabazeki ukuthi uziveze kahle kubalandeli bamakhosi futhi omunye umdlalo omuhle namhlanje ungahamba ibanga elide. Nakuba uNabi ubengakujabulela ukubona iqembu lakhe lithola inethi kabili libhekene neGallants, kodwa ubekhathazekile ngokuthi abagadli bakhe bebengekho phakathi kwabashaya amagoli. Ngokuvamile lezi zinkunzi zaseSoweto beziqinile ngokuvikela ezikhathini zakamuva nje, kodwa ukushoda kwamagoli kubagadli bazo bekukhathaza. Abadlali abafana noRanga Chivaviro, Ashley Dupree noChristian Silbasomboli abakayishisi kahle ileague ngamagoli. Ingakho leli qembu belifuna ukusayinisa umgadli, kodwa kiwindi lokushintshana ebusika elisanda kuphothula alizange linikeze ithuba elihle lokuqasha umgadli ovelele, okushiya uNabi nokukhethwa okufanayo nakumasizini adlule. Ukuhlangana noSuthu kungelinye ithuba labagadli beKaizer Chiefs lokuwina umdlalo bekhuphula ifomu yabo. Akungabazeki ukuthi uNabi uzoba neso elilodwa emidlalweni olandelayo weqembu lakhe okuyingqophamlando yokubhekana neMamelodi Sundowns. Ama-Brazilians kubukeka sengathi aphinda ashaya into ecokeme ngaphansi kokuholwa nguManqoba Mnqithi afaka ukwesaba ezimbangini zawo. Bavule ngesitayela baguqisa iMorumo Gallants ngo-4-1 emidlalweni we-PSL ngoLwesibili futhi manje balinde ukuhlola uNabi ngomgqibelo. iChiefs izobe inethemba lokuthi izokwenza kahle uma izobhekana noSuthu ukuze ikhulise ukuzethemba kwayo njengoba kuzoba yisivivinyo sokuqala sangempela.